engabe kuthiwani emakhweni enu. Hey, awuthi nje ngasaqhubeka nale comment yakho ngiyifunde ngoba khona lapho engezwe khona uhlula isiZulu kangakanani isingisi. Okay webhuti ngilapha. Yazi angazi fanele ngikuphendule ngithini wena. Khona ngizokutshela wona wemfowethu lento ekuthiwa umona. Umona ifa lezinja. Yezwa. Inji ngawela umfula manje iphethe iqatha. Iliphethe kanje iqatha uwela umfula inja. Izobona inje iphethe iqatha ibuke emanzini kanje. Yolishiya leli qatha, ijahe leli qatha eliphethele. Uyafana nalowo muntu webhuti. Unomona. Yezwa. Uyabona nje ubabona bephumelela. Abaphumelele. Baphumelela kungenxa yethu thina abalandeli. Ukube kuthiwa thina sikho ngaba bekho laba khona khona. So webhuti kubalulekile ukuthi usupporte ungabi nawo umona. Ngoba nje ukuthi wena sibona abantu bephumelela kwashawaxa. Baphumelela vele kungenxa yethu abalandeli. Bafuna thina vele. Ke ngidlule lapho ke mfowethu. Uyabona nje mina nguthokozana kaMhlanga. Ekhaya sehluhluwe eMdletsheni isigodi. Ngizalwa kaManxele. Umthandeni gcokama elisha umzala wami. Ngihlezi nginaye. So manje ungaboni nje wena abantu abasuke bekhuluma benza nje uyigenti wena mhlawumbe abantu nje abasuke behambela noma cha nje abantu abalandela umaskandi njengathi. Uyabo. So nje umngani wami ngiyacela ungabi nawo umona nje. Wena ngiyakusola wena. Mhlawumbe abafweni wena into zabo nje ayibalungile nje kungenxa yokuthi wena khona la ubambe khona. Uthi awuthwele nje. Wena ngiyakusola wena. Wena ngathi ubuye eMozambique wena ngathi uzama ukuthwala kwangathwaleka wathi uthi hayi ake umntwana umona nje ngawe. Hayi wendoda umona phela. Uyazi ngithe mangikhomenta ngakhomenta nje ngathi ngakhomenta ngakuphendula kodwa manje ngiyabona kwenele. Webhuti thina support umaskandi thina. Kahle thina. Mina ngiyiko ukuthi igcokama lakithi noma mhlawumbe kanjani kodwa nje le mpendulo ibhekene nawe ngifuna nje ihlale kuwena nje uyazi ayibhekene nawo wonke umuntu kanje ibhekene nawe. Uthi yangicasula lento yakho mfowethu. Ungathi wonke umuntu ajabule iParis. Kunomuntu waguest iParis. Lo muntu lo ngeke lo muntu ufuna ukushawa iskepe nje vele. Umuntu yo against iParis kunavale thunyela iskepe. Shawe nje. Yazi ngiyacasuka. Yazi ngakhuluma kushona ilanga. Ngiyacasuka nje.